gogo, uyabona mina mfanami sengiyazi ukuthi bamxoshelana ubaba kaWele lapha nakhona. Yeheni, kwenzekani kanti wemzukula ukuxoxa? Ngeke ngize ngikwazi ukukutshela ngoba wena gogo bathi mina ngayikhuluma indaba zabantu abadala, ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma indaba zabantu abadala ngikutshela. Hayi boxoxa indaba wena. Awu, manje sengizoncengana nendaba phela uxoxela abantu uxoxela mina, uxoxela mina usuke ungaxoxela abantu. Yabona mfanami, kuba kuthiwa awuzange ukuthi ngayikhuluma indaba zabantu abadala bese ngiyakutshela. Mzukulu ukhuluma indaba wena ungalokhu ungincisha indaba engathi ungincisha ukudla. Ngeke uzukholwe mfanami into eyenzekile. Hayi mzukulu. Yabo baba Wele wantshontsha imali yegrant. Hayi mzukulu. Uyazela phi ke wena indaba engaka? Wantshontsha imali yegrant base bamxosha. Hayi ma, mzukulu uyeka manga. Uyithatha phi indaba enkulu kangaka? Wawukhona yini wena eyintshontsha leyo grant? Uzongena ejele ke manje. Wecefuzile uzongena ejele. Anginamali ke mina yokukhipha ejele. Ayekho ke futhi oyohamba ekumashele ebuza ukuthi wenzeni ucevuzile. Ngempela gogo mina ngicamba manga. Yabona mina mfana uma wakhona kade efikile lapha esikoleni ekhuluma nomisi wami, wambuza kumisi wami wathi what happened about the father of the kids? Wase wathi uma wakhona I kick him out. He took me for granted. Awu. He? Wadinwa kumisi wami. Okubele ngitshela ke besaziba ngebesakhokha futhi imali yesikole. Sebezofunda mahala ngoba bababo bathatha imali yegrant. Wantshontsha imali yegrant wahamba nayo. Kanti babemxoshela into yokuxoshwa. Cha nami ngangomxosha. Awu, kuvele kunzima kangaka emhlabeni. Uyaphinda yena futhi uzontshontsha wona lo 2 cent wegrant otholakalayo. Hawu, hayi cha khohlakela amadoda kulezi insuku. Hayi cha ngigeza izandla ngingepilato. Yazi yakhohlakala indoda. Uyabona nje into yosiza kulelizwe ukuthi nje kube necala elivulwayo lalabantu abadla imali yegrant ekubeni bengazondli ingane. Uyabona nje noma wakho kusho ungenza yona lento eyenziwe ubaba kaWele. Ngoba phela uyena ohola imali yegrant kodwa mina engikondlayo. Emva kwalokho yena uyokwenza inzipho, uyokwenza inwele, uyantanta le kogoli, mina ngihleli nosiza. Bonke labantu abahola imali yegrant yeingane baze bazi ukuthi liyeza usuku lwabo. Igrant kufanele itholwe yilo muntu osuke ehleli nengane, ondla ingane, egada ingane. Hayi lokukhohlaka lokwenziwa ubaba kaWele. Hawu, yazi ngangimdabukela bemxosha noplastikana bakhe abamnyama abagcwele amanikiniki. Kanti ukukhohlakele. Kodwa ke nawe mzukulu, hoye ukulalela mengabe kukhuluma abantu abadala. Angishongo kuwena ukuthi mangabe kukhuluma abantu abadala indaba zabantu abadala ovala indlebe, uvala amadlebe ukuze ungazizwa indaba zabantu abadala ngoba usemncane. Angifuni kabi nje ingane ethanda indaba zabantu abadala. Ungaphinde ulalela into zabantu abadala. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.